Bafethu, over 50% of you are watching the channel. Mara, you haven't subscribed. Bafethu, please subscribe. Let's get to 200k subscribers before the season ends. Subscribe. It's free. Welcome to Amavenza TV. It's the Petro Premiership. Kaizer Chiefs 1, Durban City 0. I'm joined by Kila Walikosi. Stibo. Yeah. Stibo. Man. Yesibo. Nesipune sisodwa mfana mqumbelene. Isisu sibhlungu Sibo. Sibhlungu isisu Sibo. Sibo. Campaign manje. iKaizer Chiefs. Ngiphakele nje isipune sisodwa Sibo. Naqumbelana. Yes. You know what is Sibo? iKaizer Chiefs. Yabona Bijam. Ufuna ukutshela into eyiwana bo. Ulakalaba. Lona makajabulile. Uthatha lo mlomo wakho unukayo akucabuze wena. Soma basuke la. Angithi wena ujwayele ucatshuza lo mlomo unukayo. Manje ndaba nayo. Ngeke usihlukanise. Yabona namuhla Bijam. Yabona namuhla uthi kwenzakaleni la eFNB Stadium. Yes. Sishaye iDurban City. Sashaya ontomkayisi. You understand? Bayakhala la bakhona khona. Sibo. Mina like I'm not happy ngamanye ama supporter. Sure. Kaizer Chiefs supporters. Yes. Orlando Pirates supporters. Yes. I'm not happy. Mangabe unenqondo ubona abantu abakujabulisayo ngaso sonke isikhathi awumelanga ubakhulume kabe. Khona interview engizwile yazweli. Sure. You understand? Akhuluma iplayer lakhe kabe. Amtshele ngogogo nangobani mangabe umachoda angeke uzukhuluma iplayer lakho kabe. Athi umuntu bangamdakeli. Angeke uzukhuluma iplayer lakho kabe. Ungalinge ukhuluma iplayer lakho kabe. Ngoba one day nizaba ku function. Ufika lapha yana lentuzana ungabulala ama player wakhe moral angithandanga mina. Yabona mina ama supporter Kaizer Chiefs ahleza ngithuka nginandaba nawo ngoba angeke ngize ngivuke ngikhuluma iplayer le Chiefs kabi noma ngabe adlale kabi or adlale kanjani never ngilikhulume kabi. Kumele ngilisupport ngilivikele umsebenzi wami lo. You understand? Manje uthuka iplayer lami guys uthini ngomakhelwane uzokwenzani ngeplayer lakhe. Ngamane mhlambe ngikhulume ngamanye ama player wokwelinye team but nakhona kumele ngibuye nganene ukuthi ngikhuluma ngifikaphi kanjani ngoba nayo umntwana omuntu usemsebenzini lapha yana. Mawuzofaka ugogo enye into mfethu is not good. Angafaka ugogo kulentuzana. You understand? Even noma ungazi ukuthi usogole kanjani umfana or akuzafike la ufike kanjani. Asikho isidingo sokuthi umkhulume kabi. Bekaphuzile. Lalela khona abantu abaplana something ne bese bovika ngotshwala. No, uzwela umngani wami ne but lento ayikhulumile angiyithandanga neze. Bekudodi. Nokuthi udodi kahle kahle insila. Uyabona? Inqondo ayikho kuzweni. Uthe fuboya mahala mara next ucabanga. Yabona mpinjami ngifuna ukutshela ngeKaizer Chiefs. Yabona iKaizer Chiefs mpinjami sidliwa kayi20 siwine kayi1 sikhohlwe ngako konke. Thina sayithanda iKaizer Chiefs. Understand? Yabona abanye babiza itoyitoyi bathe guys ungatoyitoyi unganali team. Phela kahle la kuKaizer Chiefs ngifuna ukutshela into eyi1 la kuKaizer Chiefs ubaba uMtawungu uvula i-team. Wathi nayi team thina ngokuyithanda saya sayoyisupport. You understand? Ebubini nasebumnandini kumele siyisupport. Not ukuthi sithi hey wosansi zotoyitoyi sibafundisana abantwana abancane abakhulayo.
You understand? Cabanga. Yes, kuyo yonke lento into enginyanyisa kakhulu yini. Othi yini mpijama? Sishawe naba bontomngayisi. Babaqeda la masupporter atasoto ito yabanikeza bobani lento zabo. Yabona kahle kahle basijwayezisa kabi ngale zinto. Yabona? Ungathi umuntu lento le. Umuntu lento le. Phela bangafuna lalela mpinjama. Naba abantu bobo. Yabona mpinjama mangafuna ukudla imali. Kahle kahle wena kumele ngikuthathe uye lapha ku chicken dust yami. Ngiyokubeka lapha abantwana bazoza masinyane bazothenga amasweet babhizi babona wena bahleka bathi nasi isilwane basho yena. Hamba phakathi. Sivalekile. Yasho.